ngihlangana nekhehla lomlungu ngiyayihambela eindaweni zami ayibandla bafethu angifuni ungasho likhulile leli lona impela likhulile likhulile inkunzimalanga yokukhula ayike leli ke bafethu lingitshela ukuthi liyangithanda nami ngiyidlalela hayi nami ngimtshela ukuthi hey nami ngiyakuthanda uyangichaza yabona Hey bo libambeleli ikhehla libambelele emajikeni othandi ikhehla eh lifuna ukubona le ndlala khona hayi lifike futhi ekhaya ikhehla lefica ngihlala nosisi bami yabona nje ihlala kwi RDP yabona nje siyaxabana kukho mnandi nje nosisi bami Eh kune RDP ekuyiyona enekhadi la gesi mase sibane mjondolo nathi umuntu awe nomkhukhwe wakhe laphayana ahlala nezingane zakhe umuntu awe nomkhukhwe akahlala nezingane zakhe mase kuthi lo uBongolo lozaki usise somdala uyena ohlala phakathi ku RDP nje uthi phela umuzi kamalo eh uma ngimphelezele eyobhalisa lo muzi sina abanye nje umuntu uyibhathelisa umkhukhwe wakhe ahlale nezingane zakhe lapha eceleni but egcekenelilodwa soukuthi ikhehla lami liyibone lento le lithi ikhehla lami yazi ukuthini sithandwa sami ngicela ukuthi ngivelane nje nginakhela umuzi emndenini wenu angengize ngiwuwise lo-r d p ngizokwakhe isithabathaba eceleni kwalo-r d p nihlale khona wonke umuntu abe nekamero lakhe ngizoba la iy'ngane zen ukuthi okay lown eyngane ezi-three ngimakhele yabo ikamero lakhe ney'ngane zakhe ezi-tree hlampe noma i-share iyngane kanjanjani nginakhele isithabathaba nje ekhayakini because sithandwa sami ngiyanithanda ngiyakuthanda yo ukwabona umuntu esuzona ekhela isithabathaba emkhukhwini emjondolo uyabona jonke le nto leyo ngicabange yonke le nto le ngicabanga ukuthi hayibo odadwethu usebezodla ifa ifa lami hayibo lo muntu kumelakhele mina umuzi hayi ukuthi akhela ikhaya lami mangabe ngithanda ngicabanga ukuthi heyi lo bhongoza odadewethu uzovelana alwele ukuthi athola itaitela athi umuzi kamalona nje udadewethu nje omdala uyasihlula amaselwa lakishize efiht vele ngilitshaneke mina ikhehla lami ngithi heyi kunganjani sithandwa sami mhlampe sibe nomuzi wethu la kuzohlala mina ney'ngane zami nawe because Ah lekhaya ukuthula akukho nokuzwana akukho angesikwazi ukuhlala ngokuthula nepeace even if uzama ukuthi ungakhele ikhaya angeke nje kube nepeace akisithando sami sithi hayi khulileka mangabisho njalo mina ngina umuzi ungaza wena uzomuva into my house yabona sihle sonke nengane zakho uze nazo kwami Hayincela ukuntshelaye ngimuveke nodudu line ngani zami phela mina bengizeleke bakwethu kine ingane eh ikehla ke futhi lindishade bafethu ikehla lingishade ikehla linemali vele leli nje umuntu onesa impela hayindaba yokudlala sihlale sithabathabeni ke bafethu sithabathabe sine pool yabona sithabathabe sine pool uyabona lendodana le supportive towards mina ne ingane zami inikeza izingane zami yabona uthando engathi ingane zazo eh endala impela imnikeza igood education yabona uboy eh amnikeza igood good good education lezinye isase mayabangena amancane amtshela ukuthi hayilalela muqede ngizokufaka euniversity kanjani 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 yabona ayike u uboy wami awuphase vele uma tikuletsheni anngenobukhotheni-ke bama-drugs yabona nje le y'ngane othole ukuthi zingenobukhotheni bama-drugs lama-drugs abizayo hhayi ubhoyi wami agcine esephuma esandleni kanjani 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 nami ngize nigcine ngithi hayi lona unobaba wakhe phela kabuyele kubaba wakhe angaze azongimushela umshado wami la yabona nami la emshadweni ngidla idola ngiphatheke kamnandi kumnandi nje ngidla ilife kumnandi emshadweni wami ubebi okuyikhehla lami afethi umdodovu wekhehla Kabi isinto esizenza sama ntombazani ziyamangalisa. Ubaby ngiphi imali, ngifuna imali ubaby uyanginikeza. Eh angibuza ubaby ukuthi angifunini uqalibhizinesi kanjani kanjani yabona. Ey ngimtshela usimini hayi alikhi business ebengicabangile ekhanda yabo. Athu ubaby ayikhulileka ngizokunikeza isikhati because vela akwazi ucaba ngebusiness. Ngiyabona ngoba awufundile yabona. Ayikho into obhizi ngaye empilweni. uyavuka ekuseni uhamba uyoswipa uye emasaluni ayinw ama-weave ufake iyinzipho but you need i-challenge empilweni ukuthi ube -challenge ingasomething hhayi ubhebi nje ayichaze lento yakhe asho ukuthi phela mina emhlabeni ngizodlula uma ngidlulile uzophila kanjani uyabona imali iyadingakale impilo okumele iqhubeke ngihleke ngenhliziyo ukuthi njengoba enefa le mali engaka eyakhe le imali phela imali yakhe ayipheli iyangena nje ayipheli ayi-ke ngimtshela ukuthi hayi bhebi ngisazocabanga-ke ngisazocabanga ibhizinisi hayi-ke ngilo ngiqhubekela ngidlela i-life yabo bafekthu ngikhiphe abangani ngithatha imali yabhebi ngiyolala emahhotela ngenza ini ini yabona kuze kufika isikhathi la ubhebi engasanamandla khona eseguge kakhulu ukuthi hayi useyeyimoshela bafekthu yabona Eh useya ngicika nami yabona ikhehle ligugile uyimoshela vele sengine access yabo sengine access kakhulu ukuthi uyangitransferela imali ngiyabo sekumina nje ophethe impilo yakho useku mina engimenzeli izinto hayi ngimneseka ubaby ngimdidinge ngimdidinge ngine allowance la enginikezo ubaby allowance ukuthi nje house allowance ngimdidinge ubaby vele nami nje sengibali izinsuku yabona sengenge ngimdudule kambana ngifuna ukuthi hey alife alife phela ikhehla lisadlula emhlabeni iKhehla loMlungu linenkani linyamazele lingapheli iKhehla loMlungu seshange sikwehlela inkwala kahla yesikhwehlela kodwa dololo lo uthi lishone hayike bafethu nami sengilala ama outi ke la sengifuna ukuzwisisa inhliziyo yabhlungu ukuze likhale nenhliziyo yomase liyashona yabona ngilala ama outi ngize ngbuye ngilishiye ngayizolo lapho nabe kuye nini ngbuye ngizolududula ngizame ngilididinge bafethu hayibo nangu umuntu emncane phendu kuneswa amakehla Agay eventually gali shonegi keshali julem shabeni la poseng chabli okay gusokai seng nomuzi sengi nan nan kozle keshabeni genda mundu ya baba genda ngan inga inga nzalo behu inga ya chabula mina ge manje ya bony na seng zoli mali ya bony jebi limpi lo leo gus le ya seng zoli pila ngepela ngaseng nali keshelint efesela ya bony na seng in dark, other, right? in lathi lqeda nje ikehla ukuthi lingcwatshwe wabesefikile ummeli wathi ummeli unginikeza only 7 days ukuthi ngimuve out kulomuzi because ikehla limnikele ngomuzi walo ezintandaneni lanikela ngemali yayo ezintandaneni langishiyela incwadi lati diyasithandwa sami i hope ukuthi kule monthly allowance ya 50k ye wife allowance ade kniza yona 50k kukhona ukuncane ukusevile because ithando sami mina ngifuna ukuthi ube independent uyimeli because if ingakushiya nefalama ungaliqhofoza lonke usale uhlupheka ungenalutho ngifuna uthathe ama savings akho uale imali kade ngikupha yona uhambe uyozokhela something ukwazi ukuze ukwazi ukusurvive empilweni nga sala bafethu ngizwa ubhlungu ngikhala ngicabanga ukuthi hayibo lelikehla lake la hinto ukuthi go and start your own business ngizokunikeza imali how can you leave such an opportunity udependa kanjani komunye umuntu uthathe impilo yakho uyibeke ezandleni zomunye umuntu ngizibukubulima bafethu ukuthi nezingane zami zikhula zama spoil brats zingali appreciate lelikehla leli bheka lihambile ikehla bese kumele ngibuyele ke emkhukhwini wasekhaya nama wivami. Phelile umona manje ngisho ekhaya ngabashiya ngabalaxaza, ngashiye ngalazi ngalikhe ngeke ngalukhuluma ngigama ukuthi vele usisi somdala uBhongoroza, ngiyahamba manje ngemizini wami. Buyeli yane emkhukhwini bafethu ngikhuluma nje sibanga ekhaya sibanga um siba ngumbangonjima kabi sibanga ukuthenga ikhadi la gesi, kushubile nje isimo sinzima. Aso wish ukuthi amanye amantombazane angalenzi iphutha elifana nelami afunde ukuyimela afunde ukuthi azakhelikusasala abo mangabe kuwukuthi utholile opportunity usebenzise ungaliyeki opportunity isemhlabeni la adlali nengane ngizosibeka lapho ngi story sethu okanamhlanje ningakhohle ukuthi inhambe nosfollow usha to all social media platforms buzz sa ningakhohlaka just to share our content everywhere siyanithanda kakhulu iyo lalibonene eyitorini eyilandelayo